Ya Tommy. Ngi-right, right. Azi saze savelelwa lo sicemu nkosi yami. Uyibonile yini le ndaba? Eh, TikTok ngiyascrolla nje nangu Sicebi, nangu Sicebi. Sehambile kodwa semthathile. And ngempela inhliziyo yami ibuhlungu kabi nje nkosi yami. Azi ungicole kahle kanjani. Hawu Sicebi mfethu, inhliziyo yami ibuhlungu nje ngempela futhi. Eh. Hayi bo kanjani manje? Hhayi kuyezwakala-ke mfethu, ube right eh. Sure. Sawubona. Yebo, sawubona. Cela ucishe ifoni kancane. Cishe ifoni yami. Ngiyacela hawu. Ya uthi. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Yazi singiyadlula la phela ngizwa music omnandi la ngithi hayi angime. Awusho lo ngoma idlala iculo uba? Culo Jik Jik noShenge. Oh, Jik Jik noShenge. Mhm. Ayi le ngoma ngiyayithanda yazi. Ngiyafisa ukuba nayo yabo. Ufuna kusendele? Ya. Woza. Uma uthi awunayo inkinga yabo. Mm. Eh, ayi phela namhlanje kuyaphuthuma manje yabo into engiyidingayo la ngidinga inamba yakho ukuze phela mese ngiyidinga yabo ngikufonele ngikutshele ukuthi hayi usungangisendela-ke. Hawu, manje usendwa ngenamba. Nawu lo sisi lo. Yazini, ngithola umshana wami inamba la. Ya. Eh, Dumela. Yebo. O kae? Ngiyaphila njani? Eh, ke teng. Eh, ke batla thuso la wena. Sizo lani lo? Eh, eh ke batla ma direction. Uya kephi? Eh, ke batla ke batla my brother. Yeah. Brother. Brother's house. Um, lala. We hayi nami ngisanda kufika nkosi yami angiyazi le ndawo. Uyazi? Mm. Eish. But yazi mangitshenile mfethu lana mfethu ukuthi ukuthi kahle la ngiyakho ningakephi. So kahle i-address yakhona. So manje ifoni yami ibe sinacima la. Mm. So manje ngicela mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngingene mhlawumbe ku-WhatsApp wami. Yabo mhlawumbe ngapho kuwena. Kahle ngizofaka inamba yami lapho. Oh. Yeah. Asakhona ngithi? Mm, ayikhona shame. Okay. Ah. Eish. Uthi ngithi? Hayi hayi hayi. Hayi bo. Uright kodwa? Oh, i-on. Sengikhohliwe yazi. Ngithi off. Oh, inamba yakho le? Eh, yami. Hayi bo. Bhuti. Cha uthi yabo umuntu ohlezi ebhizi yabo isikhathi sokuthi ngiyi-download ngeke ngibe naso. Kodwa for wena ngizoba naso isikhathi. Oh, uthi ngisho. Mm. Oh, Yusuf ngoba? Ngu-Ayanda. Oh, Ayanda. Yebo. Oh, mina nguZethi ke mina. UZethi. Alright. Yes. Zet. Uzethembe lo. Ya, ubhuti uyithemba ke ngizwa. Mm. Ya, ngelinye ilanga nje lapho kungenzeka ube uzethikazi ngesazi. Hayi ngase kuyanyukela. Kodwa ngikho lapho bese ngisho nje nami sila kule ngoma le. Yabo. Yeah. Jiji noshenga ngithi. Waza ngishawa one manje. Ngishayela ngelinye ilanga. Hayi hayi. Akodwa ngoba ngoba sokuyiyona-ke kodwa inamba yakho akusenayo ngeke ngisabe mhlawumbe bengiyidelete. Kodwa akusenayo so Inamba yami kwena. Eh, ake sisi wami ngenza nje ngifuna ubheke i-address yami ukuthi iyavela yini. Ngiyitshela mhlawumbe ifoni yami icimile kanti hhayi ifoni yami i-on. Ngase nemeseji kana vele vele inamba yakho-ke yabona nto leyo. Idelete phela leyo namba yami nkosi yami. Hey, ubhini yazi le foni yahlupha. Othi mina mhlawumbe ngizokwazi. Buka buka ish hayi yafreeza. Hayi. Ebuka ima wo buka sisi wami uma ithi le foni vese ngicime straight. Kanti ingcono esafreeza nje yabo manje bese nje Awufune iyashisa. namba yami. Buka buka sisi wami izobe ithi temperature high. Awufune namba yami. Eh eh akaze angifuni namba. Ngifuna ukuvulela icala wena. Lesi Ngale ngenamba Namba yami angidumanga usithathe lesi namba. ngiqala eyaba qala namba yakho le. Yamthena yamthena noma Ah, Vodacom. uhlanganaphi? Ifoni yami. Yabuza Ngifuna- siyaba. ngifuna Yab leyo phone njalo. sisacela ngitshene khona uzokwazi uyidilisa phela. Ngibatshela phaa Vodacom ya Vodacom batshele. Ah, ngizoyidilisela mina. Ngicela ungichazele ima wo. Ungichazele ukuthi inamba yakaba. Ngilivule icala. Cela ungichazele xa inamba yakaba. Ngilivule Eh wo, icala. inkashi napho station bakubuza inamba yebekile yakaba. Ngilivule yini Cha, icala? sisi wami ngabe Ngizolivula. ngabe nimosha usovula icala. Ngizolivula. Uma uvula Mina ngifuna letha ngidilise leyo namba. weve singacima. Ngifuna ukulivula. icala. Ngizoyidilisa ngifike ekhaya sisi ungayenzi loo nto. Ibambe ngingashoni, ngifuna ukulivula icala. Hayi kuze ngiyibambe ngayishoni. Ibambe uzobona. Thatha yilokho. Ya ne. Sure mfethu, awusho-ke lapho ungibizeleni ke? Yabo le nto yakho ukuthi ungabi khona la elokishini. Zithini manje? Yazi mfethu isondeni engashayisana nesinye isitori manje engisithole ngalamajida lawa. Mabla. uZet. Ah, manje kwenzakalani etsona? Kuthiwa itsotsini Ehhe. yacisha umayogathi yabo. Mina ye ngiyasazi leso sitori angazi noma wena uyasazi. Ayi, angisazi leso story ukuthi thina sacishe umayogathi kanjani? Hayi thina. Obani? Ospijo noMasphera bacisha umayogathi. Manje le leyo nto Manje isitori Ehhe. basijika ngathi Hawu. nawe. Ngobani? Ngoba phela mina nabo sisazwana Manje basijika. sesiyagejana. Oh manje isitori sebasijika ngathina. Ya sebethi thina. Shuthi nabo kumele sibacishe. Oh enye into mfethu uSpeech izolo ufikile kumina wangitshela ukuthi ufuna i-fair fight nami. Yazini. Yazini, yazini vele into ezoyenza uzoya kuyena ulwe naye mase kubona ukuthi useyakudakela ukhipha isibhamu umcishe. Straight. Akhuleka insimbi vele izobe kuwena mina vele angisajwayele ukuyiphatha Awu nje. ngiphatha uma ngisebenza. Straight nje vese imbambe. He. Mengazama umngani wami nje ngithi ngiyamshela, ngimshaye nge-prank. Kodwa yazi mina leya ngane nje ngicabanga ukuyishela ngampela manje. Iyangihalisa phela mfana. Hayi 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 hayi. Asizameni sibone. Asaqhamuki-ke naye. Eish. Iyatho mntana. Alright mngani wami, Ngiyaphila. ngiyaphila. Ngibuzeleni la. Mfethu. Yazi uyayibona lento yokuthi sibe ngabangani iyabheda mfethu. Hayi bo. Cha kuthini manje? Ngiyakuthanda. Hayi, hayi bo. Hayi bo. Ngiyakuthanda. Hayi bo, hayi bo. Hayi bo mngani sesifike nini lapho? Ngiyakuthanda. Hayi bo. Angazi nami ukuthi sifike nini. Hayi ngeke. Cha, ucanga into yakho. Mm-mm. Angeke nje mina ngize ngikwazi bandla. Ngiyakucela. Ngeke ngize ngikwazi. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Ngeke ngize ngikwazi. Awungismayilele phela. Ayisho, uyabheda. Ngiyakuthanda. Uyabheda. Uyabheda. Mfethu. Iyabheda into yakho. Ufuna Usuke ngikho- ngibe ngihamba, ngingaphinde Ufuna ngikhombise ngizokwenza. kanjani ukuthi ngiyakuthanda? Hayi cha, abangani bayathandana vele ngiyakwazi lokho. Cha mina ngithanda lokho ufuna isijolo. Hayi cha, mina nje angiwathandi amantombazane. Eish. Kumele uhlale ukwazi futhi lokho. Awusasho nokuthi nje mngani wami ngiyakudlalisa ngicela mngani wami ngiyakuthanda. Eh? Ngiyakuthanda. Hayi bo mngani wami. Bangani bayathandana vele. Ayi ngiyadlala mngani wami bekushaya nge-prank. Hayibo waze wangithusa ngithi phela mina siyahlangene lo. Siyangithanda sola nini? Hayi bo mngani wami bekushaya nge-prank ngibona ukuthi ukanjani uyashesha ukuvuma. Angisheshe, ngisheshe. Awusheshe. Mngani o-right. Ah, ngi-right oh. Hayi. Hayi Sambeni. Sihamba uma sihlala. hayi hamba ngizobuya kubona. Hayi bye bye ngizokubona ke. Hayi bye bye. Mase mase sibona ukuthi hawu siyadaka usumqedile sithathe isibhamu cishe kanye shaya ngo-two nje qonda qonda izalo so qho qho qonda siphuma kanje cala-ke sihlangane ukuthi kuzobe kubanjwe uba Manje inkinga mfethu ngoba uthe fanele ngibize abantu angithi abantu abazobukela lapha abantu abazosupporta esizoba ne-fair fight. Ehhe. So kusafanele ngihambe ngitshela abantu-ke mina ukuthi ngizoba ne-fair fight noSpeech. Fight. Hayi manje hayi manje uzokuhamba utshela abantu omtshele ngani ukuthi angithi vele angithi vele vele sobe fair fight manje ngeke lokho kubukela umkhosi wonke manje uzobukela ukuthi nisolo nababili. Leyo nto leyo sobiza laba esibaziyo kuphela siqedile. Kuliyo kuliyo mase sibona ukuthi uSpijo sumdlulile esekhipha isibhamu noma ngiyasikhipha sengiyasesenza umsebenzi esele ngawo. Awulayini naloyo malume. Siyamcisha. Layini. Siyamcisha masingamcisha simcisha. Clean. Hayi uright. Esekuphelezelile balo. Ngaze akufikisa ngakini siyobonana ye. Moja moja moja. Correct. Ngifuna ukuyoklina le nsimbi lapha ekhaya yabo. Correct. Manje awusho kuba igama lakho kanje. Hawu bafo nguJombe igazi awubuza kanjani ngazi umashonke la ukungeyisa nje lokhu usho ungibuza igama bafo. Phela mina ngikwazi. Hayi bafo hayi Jombe igazi indoda Jombe enkulu igazi. eyaye e-America ngey'nyawo. America yenyawo. Hawu Qamba. e-America hawu e-America ila kamakhelwane. Awu kuye e-America ndoda mina mina nginenosi mina ndoda. Hawu le ndoda iyangisusa-ke Okay manje. okay asiphumeni lapho. Hawu. Uphi umalume wakho? Uba uSpeech. Yeah. Ngigcina izolo umalume angazi ngikutshela ukuthi umalume izolo ngithe ngimfica endlini yakhe ubechatha. Ngiyambuza ukuthi uchatha yini le mpahla umdolofiya ne? Ngiyamfica bethi uyachatha umalume lapha. Ngiyambuza umalume uchathelani mani? Uthi hayi mshana khona ingane ezongivakashela. Uyachatha uqeda uyawuphuza ngesigubhu uthulisa. Ha ha ha. ha. Angimazi umalume ukuthi angazi ingane ziyamhlanyisa yini so ngiyaxakeka ukuthi ngangaka. Hayi. Hayi-ke okay okay ngizokubuza something la yabo. Bafuna nemibuzo engapheli yini? Ngise-home affairs la. Awukahle. Uyayazi nje khona itsotsini. Ya ngiyayazi mfethu itsotsini, ayikho into engingayazi mina. Yenzani itsotsini? Webafo. Yabo uma ngithi ngiyazi itsotsini, musu ungibuza ispazi nespecial, ayikho into engingayazi ngiyakutshela. Hawu. Nayi bo indoda. Angaku ayanda madoda ungasi umuntu ongasaziwa. Hey ngikhona mfethu ngikhona. Manje yini lo ibuka ngayo efonini oyokwenza ukuthi unganginaki? Hey mfethu xoxela indaba isigaxa sendaba. Hey ngithe ngihleli lapha na uyazazela ukuthi ngiyithandela umaskandi. Hey mangidlalele ke lo maskandi lo aqhamuke nje enye insizwa. Yabo la ngichaze khona. Ila kade sithi khona kodwa ngihlaba u-one. Hayi ngavesane ngachazekani-ke lapho. Iplaza uyayithandela nto. Kanti-ke uyangazi. Ngiyakwazi manje pho uyamthanda. Eyi mfethu ungichazile into engingayisho nje ukuthi nje ube naleyo nto yabo. Manje nje lokhu ungibona nje lokhu ngithinta la bethe phela yabo uzothi ungiqhafazela umnyalezo yabo. Kuze ngizo eh kuze ngizomsendela ingoma le kade ngiyidlala lapha. Oh, hayi pho manje mina ungithandini. Hayi bo wena kahle bo. Mina. Hayi bo wena mfethu. Emadodeni phela mina ungiboni. Hayi bo. Ngiphelele nje ngiphelele ngibona nje. Kahle bo. Wena nje sengikuthatha nje njengomuntu nje sengiphilisana naye nje yabo. Hayi iyabheda kodwa lento oyenzayo kumina. Hayi wena obhedayo ke manje. Yabo lento osuyisho iyabheda. Ngiyakuthanda nje kodwa kumele ngenze njani? Hayi. Uhambe ozama abanye. Hawu, Mina uyangiphoxa nje kanjalo. khona sengithe ukumbona nawe uyalazi ukudaba. Phela lo sovele simchilize nje kanjalo ungene mina. Kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa. Yabo njengoba ngilana-ke ingoba inhliziyo yami ayiphakelwa-ke ifuna wena. Into yanini-ke leyo noma uyibona manje ngoba sekuchazela ngale. Awukade ukuthi bengilibele ngidrayisa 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 ngidrayisa. Manje-ke sengisuku lolu. Heyi indaba yakho ngobuye ngiyibone. Awuhambi ngishayisa nge-stress nje. Nama kodwa uyangithanda ukuthi nje awufuni ukuvuma. Sure sure. Hawu. Okay ngiyakuzwa ke mina yazi ngiyakuzwa nje kahle yabo. Ya. Ngoba uyayazi. Ngcono. Mina nje ngifuna ukuthi kudlule nje noma umuntu oyedwa la noma ababili ungibambele bona nje inkunzi yabo leyo nto leyo. Inkunzi. Ya ungibambele bona. Hayi mina inkunzi. ukuthi abafana, mina ukuthi inkosazane enhle, angikwazi ukubamba amantombazane inkunzi, uyangibona kahle mina. Ngeke nje ngiyenze leyo Sorry nto. sorry sorry. Itsotsi ayikhethi ukuthi bamba ba. Hayi bafa, Ayikhethi. bafa, hayi bafa, hayi. Hayi. Yabona nje lokho ongitshela kona umsangano. Isho nje Umsangano. nama-yellow bone sangawabamba nje inkunzi. Mayelobhoni, Yebo. unayo intombi Izinto bafa? ezinhle nje. Unayo intombi? Nginayo yabo. Ya ngasho. Futhi nentombi yakho uyayibamba inkunzi? Hayi, Intombi yami hayi. phela uyasho Ziyaqoma nabantu phela ney'ntombi ngoba zazi, kodwa wena ubamba intombazane inkunzi. Hayi ndoda, hayi. Tsotsini ngathi iyakuhlanyisa wena ayi. Angazi ngathi iyakuhlanyisa yini tsotsini. Hayi bona usisi lapha ungibambela yini inkunzi ke. Awu ngeke omuhle kanjeya. Hayi ngeke ngikwazi, hayi ngeke ngikwazi baba. Sengibambela yini inkunzi? Ngeke ngikwazi, ngeke ngikwazi. Ngiyaxolisa bhuti. Ngikwazi. Ngeke ngikwazi. Msheleke phela, msheleke. Hayi uyakhuluma mhlampe la. Athi eh kodwa ndoda yazi ish ungiqhatha nenye ingane kuthiwa amahle ngifuna what if Hamba iyaqhamuka. ushela wena lapha. Ana ufuna uyibamba inkunzi wena. Hamba. Ya ndoda. Ya mfethu. Uyangazi mina. Hayi angikwazi mfethu. Awume kancane. Eyakho le foni oyiphethe? Eyami le foni. Awuyilethe lana he. Angeke ngikwazi ukunika ifoni yami. Hayi baba. Ungangigolozeli phela mina. Angiyagoloza phela. Uyayiletha? Angitsheli ngesibhamu. Oh, ungakutsheli ngesibhamu. Angitsheli ngesibhamu. Ungakutsheli ngesibhamu. Yes. Sek. Hayi ngeke ngikwazi ngingabe ngi. Hey man, fusek man. Ah ngeke ngikwazi ngimtshele ngefoni yami. Ifoni yami yes. Hayibo, umenzani manje isihlangu baby? Wena ubhebe wakho yini wena? Ha, uyagoloza, uyagoloza asini. Thatha le foni, sek wena. Sifoni. Hey, man wena. Fusek man wena. Yewena, sakaza ikhaya. Sakaza ikhaya. Sakaza ikhaya. Ekhuluze inkunzi. Ngiyakhona phela yami. Fusek man wena, letha la le phone. Hey, letha la le phone wena. Ifoni. Ifoni singaze sikudubule bafo. Ngicela ngimdubule lo muntu. Ifoni. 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 Usuyanqaba nje mi lento yakho. Hayi, letha la. Yewena, ngikudubule yewena. Simashele malume sesisebenzile vele. Yakugogo. Uke ungayisheli ingane Leyo. nansi. Nansi nje. Awu awu silende samakhatha lokho. Mhlawumbe ekehlelo uyaphila mama. Eh ngisacotha uminini wakho nje mama. Khuluma. Eh bebe igama bangibiza uJomba igazi mama indoda ya-America ngenyawo bayangazi umashonke ngidumile mama. Waziwa muhle mama kubiza uba igama. Oh ma sinothando mfethu yazi ngavele nganothando ngaphakathi mfethu. Yo yo awusimale phela mama. Awu Nkosi yami lesimali mama yazi singinika ithemba ukuthi ngingayithola inamba. Angazi mhlampe vele uzero senginawo lana. Angazi sinothando anankinga mhlampe. Namba yami. Inamba yakho mama ngiyacela nje Nkosi yami. Ngifuna sazane kangcono. Yabona uma ngabe uzijomba igazi, yabona uma uthandana nami usuke usafe. Uma uma. Jomba igazi wena yini lo? Hayi sisi ngiyakuzwa sisi wami imina. Yaphila amahle. Hayi ungibuza ukuthi ngiyaphila ungibona ukuthi ngiyaphila kodwa. Hawu amahle mfethu. Hawu Yini lo sisi yenzayo? usisi wami lo uyazi usisi wami. Hayibo. Hawu Qambela namanga. hawu yini manje Athi ungishele uzothanda? manje nje. Shele mina. Eh, abona Amahle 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 mfethu. Yabona sinothando into yenzayo mfethu. Amahle Phile nina bafana. Ungangibizi. amahle. Ungangibizi mfethu. Hayi sino sino am Sawubona. Yebo, sawubona njani? Uyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Ngize ngayo wena lento izolo. Hawu, asikho isidingo ngikusendelile nje ku-WhatsApp okazeni ubheke ubone. Idatha nginalo yazi. Kodwa ngikusendelile cabanga. Azi nophinde uyisende futhi yabo. Ngisende ngani-ke manje? Ngosheyithi, usheyithi noma bluetooth. Vele ingoma eyodwa vele. Iyangena-ke lapho. Ya iyangena. Kodwa besingekho nje isidingo sokuthi uzuze la. Nelanga lisheshisa kangaka. Selingishise lokhu ngihleli la ngikulindile phela ngoba phela ufonile. Hayibo mngani wadabukisa. Eyi mfethu i-stress nje yazi. Iy'nkinga ey'ningi. Hlala phansi mfethu. Usune-stress futhi manje. Stress sani leso? Yambona uJomba igazi? Awu igaga shame. Ngani manje? Ngiyafika ube nomunye uhlwibi nje emgaqweni. Usibebi. Uhlwibi usisi wakhe ugela uyaphika. Ayibo. Ngiyaqala Manje ukuyibona. awumeke wena vele bosuvele ishaya. Eh eh na hayi ubuzela lokho. Cha phela khona into engiyibuzelayo phela ngoba ngibona indlela yabo yabukisile nje mngani ngathi nje ulahlekelwe indoda or Phela ngingasho ukuthi bengimthanda yazi. Kodwa nje eh yini manje wangimangaza? cha mangani. Eh hawu. Ngibona. Usamina. Saphila. Saphila. Nami ngiyaphila ngithemba ukuthi anginiphazamisi bengisacela sisancane uma ungenayo inkinga. Hayi salani nginendaba mina. Eh usala wena la thina soshona le. Ha. Hambani hamba hamba sukuma umeleni mhlawumbe umeleni. Hamba. Hayi hayi ngeke cha hayi ngeke. Hayi hayi hayibo. Hawu. Manje awusho u-Ayanda wakephi isibongo? Kwamhlongo. OwaMhlongo? Ya. Hayi ngiyajabula ukwazi. Kahle hle empeleni yabo hhayi ukuthi ngifuna ingoma mina la yabo. Bafuna ingoma, ngifuna ukubona nje yabo lonke. Bonile indlela okade wenza ngakhona izolo. Eh, kodwa phela le ngoma phela imnandi nayo yabo. Sengiyitholile yabo. Awuhlabe phela lo one kade lo ngihamela ngawo izolo. Hhayi ingenile ingenile yabo benginesiqiniseko sokuthi ikhona la. Ah, kuthiwani unjani? Ngizongihlabele phela lo one lo kade ungitshela ngawo izolo usuyakwazi ukuhlaba. Ah, uyi. Ngabe uyakuhlabela manje ngiyaphuthuma yazi. Hlezi uphuthuma nje wena. Hayi kodwa ungahlala la kancane. Hayi ngiyabonga. Khuluma nje ngeke ngikumoshele isikhathi ngizoze engikuzele ngakho. Eyi kodwa nawe umuhle-ke mfana. Ngiyabonga. Ayi umuhle. Yazi ngithe ngiqhamuka laphayana nje cabanga vele wangikhanyisa. Iy'nhliziyo yami ngavele ngezwe shicule emafutheni ishaya ngamandla. We ma. Eyi mfana uthi umuhle ngampela ngifuna ukuqamba amanga yazi. Ngiyabonga. Yabona mfethu lana mfethu ih angazi ngingaqala ngaphi. Uyangichaza, ngiyakuthanda, uyikho konke nje. Ngiyakuchaza mina. Uyangichaza ngampela serious cabanga. We ma. Yo. Manje uthini-ke ngalokho? Hayi alright ke. Nami Uyavuma ukuthi ungowami uyangichaza. manje? Cha ngishongo ukuthi ngowakho. Awu phela lokho kushoyo usuchaza ukuthi usungowami phela. Eh Ngithi alright. ngithe uyangichaza nami. Angishongo ukuthi ngowakho. Mina ngithi ngiyakuthanda. Hayi. Mina ngikuthanda.